Inhlangano yabahwebi iAfrican traders ithi Zisemgudwini izinhlelo zokuhlonipha imithetho yelockdown lapho amalungu ayo edayisa khona enkabeni yaseGoli njengoba bevulile ngisho nabanikazi bezitolo. Idolobha iGoli ligcwele kakhulu abantu abadayisa emgwaqeni. Limatasa idolobha njengoba izwe lingene esigabeni sesithathu selockdown. Indawo ethengisa impahla zokugqoka igcwele phama amakhasimende. Lapha ke impahla inekwe inoma kanjani nje abantu bashona bevumbuka bezama ukukhetha okubafanele. Intengo kuyaboniswana ngayo njengoba iningi lempahla lapha libiza phakathi kwama-30 nama-60 amarandi, enye ibiza ngisho amaranda ayisi-7. Inhlangano iAfrican traders ithi ishaye kwezwela ilockdown kubanini bezitolo nabathengi abathenga impahla beyoyidayisa futhi. We really finding it very difficult as regards to putting food on the table with a lot of other expenses that we incurred during the lockdown. So not trading at that time until level 3 has actually strained us so much. And we did suffer a lot. Lapha ke kuyacaca ukuthi ishaywa indiva imigomo yokuqhelelana ngenxa yendlela ekusetshenzwa ngayo kunzima nokuqinisekisa ukuthi umthetho uyalandelwa. As an organization, we know that social distancing, based on the kind of business that we do, we are trying to make sure that everybody adhere to those things because they are the new normals that we are having. We are doing it in conjunction with the SABC and the metros to make sure that we get people to adhere to our new thing. Our customers, this is a new kind of beginning for them. Ihlukene imbono ngokuvulwa kwezitolo. I don't think it's safe because what if someone own a virus uyabamba wena nawe uyabuya bamba uyathatha uyagcoka and ngibona bayafitha abantu abaningi umuntu ofitha uyakhumula uyabeka wena uyathatha uyagcoka, so it's not safe. Economy ibisiwa akamanje njengoba abantu bethenga bazokwazi ukuthola isinkwa sokunikeza ingane zabo. Akekho ozokhuthuza omunye nathi sizabagada lapha estaradeni. Kuyasabeka mawuhamba kugcwele kanje ngoba siyasazi ukuthi lesifo lesi sikhona. Kodwa manje mawuhlele endlini uyazi ukuthi like babheke wena endlini. Kuyiforce ukuthi like uphume na utheneni uyozama ngoba mawuhlele endlini ayikho into ozokuvele ikulethele uhlele endlini. There is no one monitoring it other than following the regulation of this COVID-19. iAfrican Traders Organization ithi izoqala izinhlelo zokuzwa amanzi ngobhoko ukuphoqa ukuhlonishwa kwemithetho ye-COVID-19. Okwamanje basathembele ekuhlanjweni kwezandla ngezibulali magciwane nokukhumbuza abantu kuba bagqoke ifonyo.